Siyabonga, siyabonga bakwethu. Mphathi wohlelo baba. Bondaba ezitha abakhona kanye nathi namhlanje. Baba kanye nabo bonke obaba bakhona nomama bakhona. Siyabonga kakhulu kinina nonke enikhona la. Khabazela kanye nabo bonke esikanye nabo namhlanje ukuzovalelisa leli qhawe lakithi. Bakwethu, sehlelwe into engibingalindelekile nakancane nje. Leli qhawe lakithi elisishile, abanye bethu bebengakezwa nokuthi aliphilile. Kwethuse kakhulu. Ikakhulukazi lensizwa ebesisalindele ukuthi sizoba nayo isikhathi eside emhlabeni. Silapha ke sizokhala kanye nomndeni nehlobo, kanti futhi kanye nabathandi bomculo wesintu wethu. Okuningi ke sokushiwo ngalensizwa, ngaleli qhawe, kwaphinda futhi kwabekwa kabanzi ngomama ebihamba kanye nabo nezinsizwa ebihamba kanye nazo. Eqinisweni impilo yomuntu into ejulile, ukuthi ubukhona bethu siba khona isikhathi esingakanani ebese siyahamba futhi siya lapho esuke sesishoniswa khona ukugcina. Lensizwa ibe negalelo elikhulu kakhulu empilweni yethu thina bantu abamnyama, thina maZulu, thina balapha eSouth Africa. Khona izinto ngesinye isikhathi ezingakwazi ukuchazeka mase zenzeka. Izingane zoma ziyinto ebeyisimanga, ihambisana kanye nabaningi abacula umculo wethu wesintu, ngoba akufani nje nomculo kuphela, kodwa kuxoxa indaba ezinkulu Ezimnandi ngezikhathi zonke. Lensizwa ibubukeka iphilile, iphile nje saka. Yenza ukusijabulisa sisonke. Akekho umuntu obelindele ukuthi sesingeza ukuthi isidlulile emhlabeni. Usethuse ngendlela eyisimanga. Ngiyazi ukuthi siyaduduzana, kodwa kuhlabe kwephukela. Siyeke sathi asize sizokhala kanye nomndeni kanye nezihlobo kanye nabo bonke. Ngoba silahlekele iqhawe lethu, silahlekelwe umholi wethu, silahlekelwe insizwa phakathi kwezinsizwa, silahlekelwe iqhawe phakathi kwamaqhawe. Ngesinye isikhathi kuba lukhuni ukukhuluma uma kwenzeke umhlola ofana nalo, kodwa ke sizwile abomndeni nababe nalensizwa besitshena ukuthi kwenzekeni. Asikwazi ukukushintsha lokho, okwethu sekuzokhala nokuthi siduduze umndeni, siduduze ihlobo, siziduduze nathi, ngoba lo ube yithi ngakho konke, ube kanye nathi. Okwethu kuzokhala, kodwa futhi kuzoduduza ihlobo nomndeni. Kuningi akwenzile kithina njengabantu, kuningi asifundise khona, ehamba kanye namanye amaqhawe. Kukhona ikhehle lake lathi kazi kwenziwa yini ukuthi amaqhawe asheshe ukuhamba, kodwa kusale abantu othi ngesinye isikhathi kodwa bengahambi ngani usibani bani, ngoba besamdinga lo. Kodwa kokwethu ukuthi akuhambe kanjalo, izinto zenziwa umdali ngendlela azenza ngayo. Kufana ngisho nokuthathwa kwethu ukuthi sihambe emhlabeni kuyimfihlo. Akekho okwaziyo ukuthi kazi yini ukuthi akuhambe lo angahambi lo. Kuba lukhuni kakhulu ke mase kuhamba abanikazi bempilo, okuyibona abasifundisayo nabasenza sibe ngabantu siyiqhenye ngokuba khona kwethu, ukuthi ke bahambelane isikhathi singakafiki na. Amaqhawe ahambelane. Lensizwa ibambe iqhaza elisimanga. Ingane zoma namanye abanye abahamba kanye nabo basenzela lukhulu emasikweni ethu nasempilweni yethu thina abantu abamnyama. Siye sifise ukuthi sihlale njalo nje sindawonye sijabule, kodwa kufike esingakwazi ukuthi singakuchaza sithini lokhu okuye kubiza abantu ukuthi wozani ngalamanje singalindele. Okwethu ke yikho ukuthi sizobhonga emswaneni ngokududuzana ukuthi yebo okuhle kumnandi nokuphila kwethu sonke kumnandi, kodwa uma sekuhamba omunye phakathi kwethu kuba into ongakwazi ukuthi ungayichaza uyithini. Mhlawumbe yehlula ngisho amaciko, ungakwazi ukuthi uzokhuluma uthini. Bengisabuka phambili ngithi kungekudala, kungekudala ngiyocela ingane zoma keziyogida, keziyogida uma sishintsha isimo salelizwe. Ngazi kahle futhi ukuthi ziyoqhamuka nezo ezokhuluma ngakho okuyoba mnandi njengokade bekwenza sonke isikhathi. Ngijabulela ubumnandi bokuthi njalo nje sixoxe indaba ihambe phambili. Lensizwa ibizihola insizwa nentombi, kube mnandi, kube sengathi ngeke kusadlula lokho emhlabeni. Kodwa ke imisebenzi kaNkuluNkulu nomsebenzi wabadala waziwa yibona, waziwa yithina. Okwethu ukuthi manje sizothi kumfowethu hamba kahle qhawe lamaqhawe ngenhlanhla uyibekile induku ebandla kithina sonke esikwaziyo. Ngiyethemba ukuthi nabangakwazi kodwa bakwazile ngokubekwa kwakho induku ebandla. Akukho ke singakusho manje, esingakusho kuphela ukuthi hamba kahle qhawe, kodwa siyokukhumbula ngoba ubengena umuntu nje, ubumuntu ebantwini, ukhuluma ngobuciko bakho, usinikeza amasu okuphila ngobuciko bakho, usenza ukuthi sijabule ngobuciko bakho, usenza ukuthi siyiqhenye ngesiyikho ngobuciko bakho, usenza ukuthi sijabule noma kunzima Ngobuciko bakho. Hamba kahle ke qhawe lamaqhawe. Wazi ukuthi sisekhona njengendle emnyama, sisazokwenza, sibonele kuwe, sibonele kwamanye amaqhawe, ngoba akhona amaqhawe afana nawe. Kube khona ukujabula phakathi kwethu uma senicula ingoma zenu, sizizwe sihamba phezulu ngenjabulo. Okwethu-ke ukuthi hamba kahle qhawe, nathi siyokulandela ngoba akekho ophila ingunaphakade. Noma ngabe kunjani, kuhamba kuhambe sifike isikhathi sokuthi ugoduke uye kwabadala. Siye sikhaleke uma nisithatha sebasha, ikakhulukazi uma abantu abafundisayo nabasizayo ukuthi siphile kanjani besheshe ukuhamba. Kodwa ke uma sekusho abadala, akukho esingakusho. Sifuna ukukhala nani-ke emndeni wakwethu, sikhale futhi nani abaculi enisijabulisayo. Nemphile nje sengathi singalalela okwenziwe yileli qhawe, likhuluma, lihlabelela, lishaya isiginci ngendlela ebihlukile kwabaningi. Bebesishaya, kodwa bebembalwa abakwazi ukulala phansi bavuke baphenduke bame ngenyawo besasishaya isiginci kusenjalo. Hawu, emhlabeni kuba nje kube kuhle, kube mnandi saphila, kuthi uma sehamba omunye kungabi mnandi. Lensizwa besixoxa nayo, thina ke singagugi, esizinsizwa hlale sizinsizwa nje. Ngangithe kuyona, awungisize, ngiseyinsizwa, ngisemsha, ngifuna ukuthatha lapha kulesipani sakho, ngisafuna ukuthatha. Sincokola nje njengey'nsizwa, ngoba kuyancokolwa uma kuyizinsizwa. Ngingazi ukuthi ngeke ngisambona, kade sijabula kangaka uma sihlangana sinaye. Sikhala kanye nani-ke zingane zoma, ngoba nibeke induku ebandla ebingajwayelekile. Ingoma zenu ziyakhuluma, zikhuluma kahle, ziyakha, ziyabumba, zisenza sibe ngabantu. Besiyiqhenya ke ngalensiza ngoba iyona ebinesithunzi phakathi kwenu, kubonakala ukuthi nangu baba ephakathi kwenu. Ikwenza konke okwenziwayo, okwenziwa njengento yabantu abangamaqhawe nabazithandayo nabathanda ubuzwe babo nokuba yibo. Ikhulume lukhulu, yashiya lukhulu. Sisele nomphako thina. Phakathi kwezizwe ngezizwe. Siyabonga ukuthi nisinike ithuba ukuthi nathi ke sizokhala, sikhale kanye nani. Sithi kodwa ke, oh, akwehlanga lungehlanga, ngoba ukuhamba kwethu emhlabeni kwadalwa, asikwazi ukuthi kwadalelwani, ngoba ukuba siyazenzela ngabe siphila unomphela. Kodwa siyafika isikhathi lapho kuthiwa khona dlula, udlulele phambili. Sithi kayihambe kahle insizwa. Siyabonga, asinawo amazwi amaningi ngoba kukhulu kakhulu lokhu, kodwa ke siyethemba ukuthi nizoduduzeka, nizoyikhumbula insizwa njengoba sonke sobe siyikhumbula. Sibonga kakhulu bakwethu ukuthola ithuba nje lokuzokhala kanye nani. Siyabonga.